Sanibona nonke babukeli emakhaya, siyanamukela nonke uDr. Ngonyama TV. Namhlanje sinilethela umkhulu uDr. Ngonyama uzonichazela kabanzi ngento esize ngazo namhlanje la ekhaya ezibaluleke kakhulu. Dr. Ngonyama sicela ubingele labantu. Asibingelele nje bonke abantu abasibukele emhlabeni wonke siphinde sibamukele kakhulu nje wangonyama wonke umuntu wamukelekile kumbukelo khona emakhaya. Sibonge ithuba. Siyabonga kakhulu Dr. Ngonyama. Namhlanje ngifuna ukuthi mkhulu sichazele abantu ikakhulu ngezigubhu mkhulu ezinemithetho. Sifuna ukwazi mkhulu ukuthi izigubhu ezinemithetho ngezikanjani. Sicela uchazele abantu. Uma sikhuluma ngezigubhu ezinemithetho sikhuluma ngento enegaba ezahlukahlukene ezigubhini zala ekhaya ngoba kufuna bazi abantu ukuthi uma sikhuluma sichaza umsebenzi ongiwenzayo mina. Kube ukuthi ke izigubhu zala ekhaya zehlukahlukene kuyenzeka omunye athole ezoqala ezoba ukuthi sizoba nomnikelo ethintela wona. Ezesibili funa khona kuhlona ngemnikelo. Nezesithathu kuneminikelo yakhona futhi. So okunye asikhulumeke la. Kube ukuthi ke izigubhu lezo zidekela abantu kakhulu kuba ukuthi umuntu uma ezosithatha yena wenza indlela ukuthi aqala achazeleke asifonele abuze ukuthi mina mkhulu ngifuna ukuthi into ezongiphakamisa ba masikhuluma ngezigubhu kade sikhuluma ngento dube esuke ibreediwe ngento esuke yenza ukuthi mathiwa idlozi linenkinga ngoba uma zenzile uma ngathi kunomnikelo kuyenzeka omunye umuntu kube ukuthi isigubhu mayesithatha kube ukuthi idlozi lakhe alisivumi. So manje mangenzile ukuthi mina ngale mnikelo engizohlamba ngayo idlozi lakini ngihlabelele umnikelo emzimbeni uhlambe kube ukuthi idlozi mathiwa belinenkinga nento ezizigubhu kodwa liyayivuma lezi ezinemithetho noma izigubhu ezinokwehlukana kuphela imithetho khona awukho umthetho omubi lekhaya ukuthiwa kufa umuntu kuphela kunosiko thizeni egcinelwa lona izigubhu zalekhaya kodwa kuphela nongibambe efonini mangabe ufuna ukwazi ngoba angithanda abantu abazongifunda mina uyahle lapha uyangibukela uyangifunda manje uyapractice. So umuntu ongibambe efonini bese kube ukuthi ngoba ngifuna ubuza indaba endefonini ngifonela futhi ngifonela buza ukuthi 1 2 3 direction uningi sicela amahlelo phansi esigodlweni. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Dr. Ngonyama. Mina ngiyethemba ukuthi wonke umlaleli njengamanje emakhaya uchazelekile. Ngifisa ukuthi utshela abalandeli ukuthi kulindeleke umuntu onjani kulezi zigubhu mkhulu ongaze ufika la ekhaya ukuthi ecele usizo. Lento yezigubhu ilindele umuntu owenza into ngoba lapha ezigubhu vele ngeke ngafuna umuntu ongithatha kancane du. So ke izigubhu ngezikhanda kakhulu abantu bayazi emhlabeni abantu ngibenzela izigubhu. So izigubhu idinga ukuthi iba nento oyenzayo business uyasebenza noma yini oyenzayo ethinta imali phakathi. Anginazi izigubhu kuthiwa zifake imali endlini. So umuntu ukuthi umuntu onjani ubulili bonke abukhethiwe ngoba nani abantu besifazane bayithatha zinyanga abefundisi bonke labantu bayithatha izigubhu kodwa akube ukuthi wena uyazi ukuthi bulana isigubhu uzosilandela eyini futhi uzokwazi ukuthi uphinde ugcine imithetho yaso le ngizoyisho mina masivumelana ngoba angifuni umuntu oza namagame lapha sifuna umuntu oserious ngento akazoyifuna la ekhaya. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Dr. Ngonyama. Ngiyathemba ukuthi abantu bayachazeleka ngendlela ochaza ngayo. Ngithanda ukuthi mina mkhulu mangabe ngempela umuntu ekwazi ukuthi alidinga usizo kuwena ebuye uzomchazela ngoba kunabantu engiyake ngithole ukuthi mhlawumbe noma besemakhaya abakwazi ukuthi lento uNkulunkulu akhuluma ngayo inobungozi noma inabungozi kodwa ngiyethemba ukuthi mangabe efika kuwena uzokwazi ukubachazela kangcono. Ngifuna ukuthi sikhulume namhlanje ukuthi mkhulu abantu okwenzeka ukuthi banamacala abanamacala mkhulu ngifuna ukuthi ucacise lapho ukuthi ngabe bayakhona ukusizakala yini la ekhaya. Kunabantu umuntu adlale mhlawumbe indoda idlala umuntu wesifazane kube ukuthi umuntu wesifazane azama ukuthi indoda azama ukuphila ngayo noma afuna ukuthi indoda ayifaka endaweni ayifake izondlo kube ukuthi kodwa umgwebile enganeni lo muntu ukujwayela kabi. Uma ngabe ibona ukuthi uyaxaka awungibone ngoba usiyakudelela phela umuntu onjalo ozofuna ukuthi akudemand imali. Kunomuntu futhi amadoda anganaka abatwana babo. Iyadelela indoda enjalo ngoba uzalisile. So uma ngabe khona umuntu onjalo ubaba odelayo wengane yakho uyakwazi ukubona. Kunabantu
abavula amacala aloku bewahamba namanje abangawini abanye abawazi. So uma ubona ukuthi lecala liyakudelela awuze kimi kuthi uma ngabe umuntu onayo ecaleni ahluleke uku-attend icala 2 times 3 times icala liyachitha bengafiki. So siyakwazi ukwenza lokho ngendlela yakhona. Siyabonga. Siyabonga kakhulu mkhulu. Ngicela ukuthi ungichazele kokugcina nje sesivala ukuthi uthini ngomuntu ohlushwa umthakathi. Umuntu ohlushwa umthakathi mina ngizwana nomuntu ohlukumeza omunye umuntu. Futhi kumthakathi ngiyamnyanya nje kakhulu ngoba abantu abaningi bahlukana namhlanje ngenxa yokuthi kunabantu abathiwa abathakathi empilweni zabantu. So-ke uma ehluka umthakathi ubona sekuxakile awuze lapha kimi sizomlungisa simfake inyosi. Somfaka inyosi bephezu kwakhe uma kuthi ehluphe kakhulu. Kodwa awuze kimi wena sibone ukuthi senza kanjani ngoba asifuni umuntu ozohlushwa omunye umuntu emhlabeni. Labantu abahlupa abanye abantu abayeke ukujwayela abantu kabi. So zikhona inyosi uma ngabe ubona ukuthi umuntu uyakuhlupha zikhona inyosi kube ukuthi impilo nawe oyifunayo uyakuyeka lo muntu phela kumele ukunaka ngoba abantu abangabathatha abaningi bahlupheka ngoba nemithi yokuganga behlupheke benjalo. So-ke sikhathi abathatha siphelile manje uma uthi kolomthatha okuhluphayo awungibona. Siyabonga kakhulu mkhulu, siyabonga kakhulu. Engingakusho nje ukuthi mina abantu bayaphila la ekhaya esifisa ukuthi wonke umuntu ongabe nenkinga mhlawumbe ofisa usizo abondoda Ngonyama ekwazi ukuthi amsize. Ungahlali lapha ekhaya kathi uDr Ngonyama ukhona uzokwazi ukuchazela ngoba kukhona abantu abadideka ngempela wona mkhulu uthola ukuthi balidinga usizo kodwa manje banovalo abakwazi ukuthi ngempela lento abayilandayo ikanjani. Kathi ngiyethemba ukuthi manje umuntu efikile la ekhaya uzokwazi ukuthi umchazele ekwazi ukusizakala. Yiloko nje nami engakusho ukuthi abantu abayeke ungifolela befuna ungifunda into eziningi umuntu omunye afona afuna ukubuza iphupho. Mina ngisonisa ngoma ngithi ungangibuza amaphupho angiwachazi mina ngazake ngithwase angihlala ngemaphehlweni mina. Mina ngenza imisebenzi le yabantu uvusa into zabantu. So ungangifoni ngephupho ngifuna umuntu ozofona ukuthi ngifuna 1 2 3 simlande sime direction afike esigodlweni azoyifuna. Ngifuna nomuntu mina ozothi ngifuna into engizoyibona mina aze kimi ngithi mina book indawo yokulala one day mangikwenzele isigubhu sala ekhaya sifike kona ebusuku lethu one day. Ngifuna abantu abanjalo abanamabhizinisi befike kimi ngibatshela ngoba unobusiness 5 days ziphakeme into zakho uyinyanga kuvalekile no one day siyazi ukunika isibungwe yoshisa kuthi malana lelanga lesibili bengena abantu esigodlweni. Yilokho engakusho mina mvukadubo. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Dr Ngonyama. Kunomuntu othola ukuthi uyaqala ukufika la ekhaya ongakwazi ukuthi Dr Ngonyama utholakala kuphi usebenzela kuphi. Ngicela ubachazele mkhulu. UNgonyama eDimestini. Ukhona eDimestini Ngonyama lapha eDelmo. Kwesikhathi uthi wena 21 Wheat Deep Road. Iyokuthatha ikufaka ekhaya noma kuthiwa ifona ngiyibambanga. Kodwa uyokuthatha ikufaka ekhaya inamba yami ileze lapha escreenini. Kube ukuthi lapha ku Facebook sikhona khona Dubu. Dr Ngonyama inyanga yesintu Facebook uzongithola kodwa ngisuke ngichaza nje abantu into ehlukahlukene. Ilokho nje seDimestini. Kube ukuthi abantu baseNatal ngithe ngiyeze eNatal. Ngamaholiday wa Good Friday. So besile kune special. So iNatal yonke abasume phansi abantu abafisa ukuthi baphakame endlweni zabo kuse early. Sidibane emntubatuba ekhaya kwaSomkhele. Siyabonga kakhulu kodwa impilo yakho ufuna ukwazi ukuthi idinga wena. Impilo yakho ayibeke phambili wena kuqala. Uyeke umuntu abanye abantu abanye abantu abaphumelele ngoba ubhizi noka nomunye umuntu. So-ke awunake wena impilo yakho ukuthi mina ngenzani ukuze ngiye phambili. Ngibone uma ukuthi uyafisa ukuthi silo nenkinga. Sibone ukuthi siyayihlula noma iyasehlula. Kodwa angithembisi ukuthi ngasehlula. Kodwa ungibone usifonele. Siyabonga nisale kahle niphathe kahle emakhaya. Sanithanda. Siyabonga kakhulu.